Kusemnandi-ke ngakhona laphana-ke emsakazweni wakho iJuqu FM. Usahleli naye-ke umsakazi kuhlelo lakho olithanda kakhulu i-Morning Drive. Odume kakhulu-ke ngokungabi nabalaleli. Sesizongena khona laphana-ke kwabakhonzayo. Hello. Usemoyeni sawubona? Sawubona msakazi, ngaze ngajabula ukungena. Siyaphila. Ngabe usifonela kuphi nendawo? Hayi ngifona la ngila ngasekhaya, ngifona kwi-cool box. Ngicela ukusheshisa nje ngikhonze kungaze kuphela imali. Ngicela ukukhonzela umongameli wethu uPresident Ramaphosa, ngiphinde ngikhonzele futhi nomngani wakhe umnumzane uDokotela Zweli Mkhize. Ngithi nje ngibakhonzela ngengoma kaDebra Fraser ethi udlalile ngabantu. Hawu, kwenza kumongameli wethu kanye nongqongqoshe wezempilo uDr. Zweli Mkhize. Ngengoma ethi udlalile ngabantu, udlalile ngabantu. Sizobuyela kona-ke masibuya khona manje ezitolo.